Umbali uhamba ngasiphi isikhathi la endlini? Yabona nje noma ngingakutsheli ihora, kepha-ke bekuyisikhathi sesidlo. Okay, inombolo yocingo yona ibesinjiziswa abantu abamthumbile bikanjani? Sonele nayo leyo namba zokunika. Okay, no, kulungile. Iyona ezongisiza ukuthi ngazi ukuthi bebefuna kuphi. Ukuze sizokwazi ukuthi bamthumbe kuphi. Manje webuzo nizokwenza kanjani? Uzofika lapha nibuza abantu imibuzo. No, khuleka nje. Sikhuluma nje iy'nsizwa ziphekwane lelo daba. Ziphi iy'nsizwa? We, usho le nsizwa wasithembisa ukuthi bazosivikela lana. Bazogada imigaqo nemizi. Khuluma ngalezo nsizwa. Ngiyazi ukuthi ngiyathusa. Angijule ngikasukile. Ke umoya phela. Ngokuncane usithembisile la. Angithembisa ukuthi uzosivikela. Angithi wasithembisa ukuthi yonke lento isiphelile. Wena ubona ukuthi ngathi lo daba langidla mina. Ngenxa somkhohlisi. Into sengakuyenza ngizoyihlolisa ngoba kunomsebenzi kumele wenze. Msebenzi wakho. Ngeke umba hima. Uhlulekile. Mkhwenyana ima mkhwenyana. Hawu. Zihamba kanjani izinto ngale? Izinto zihamba kahle kodwa ngibona usingcwini ngemshini waphinda ngoba mina ngizombulala. Kwenzenjani? Zamahlaba ngasi mntana noma. Kufanele ngigiye ngiqephuze. Ngibonge ngendlela osisize ngayo oba usizo ngayo. Noma kufunani lesixeke mina ngoba ubaba uyisehluleki. Angazi. Baba mina into engikhenza into engiyifundiswa wena. Kodwa namanje ngisabhekelela ukuyakena yonke into. Sangula. Yazi samahlobo. Kuningi la ngikuyekele khona. Njengomuntu omdala wazibonela ngahluleka njengobaba ukudlala leyo ndima. Ayikho into ephula umuntu wesilisa umoya njengokuthi abuke ibhizinisi lakhe alisebenzele kanzima elakha lisuka phansi aliboleke lishabalala njengamasolo ebonelanga.